akumbonise, akumnikeze udumo, akumtshele ukuthi ngcwele, akumbonge in the name of Jesus. Wayekhona umhlaba nezulu kungakabibikho. uNkulunkulu owaziwa zinkwenkwezi, owaziwa ilanga, owaziwa inyanga, owaziwa isibhakabhaka, owaziwa intaba, owaziwa amadwala, owaziwa ngisho nangamanzi. uNkulunkulu omile kuze kube phakade, kuyodlula induli nentaba, kodwa izwi lakho limile kuze kube phakade. Ingakho ebusuku boyingcwele sithi wongamela umhlaba, ngoba uyinkosi yamakhosi, ungubusi wababusi, ulidwala laphakade, unguJehova Balperisima, uNkulunkulu ofohlayo. Siyabonga Baba ebusuku namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga imvana eyahlatshwa eCalvary, sibonga ummeli wabonayo, sibonga lona washiya isihlalo sakhe sobukhosi wehla wenza emhlabeni wazothwala amacala ethu. Sibonga uJesu inkosi yaseNazaretha, sibonga indoda amanqebanqeba, sibonga owakrazulwa ngenxa yeziphambeko zethu, sibonga lona awathwala umkhale wameva amanye amakhosi ethwala umkhale wegolide. Siyabonga Nkosi yenkazimulo, siyabonga Dwala laphakade, siyabonga Mhlengi wethu muhle. Wena wabalekelwa izulu, haleluya. Wena mehlakho asaluza amalanga bomlilo, haleluya. Wena inkazimulo, haleluya, haleluya. Ngabekudala kwaphela ngathi siyamangala uma ngabe sibheka emuva, ngoba wena Jehova wayilwela impilo yethu. Ngeke sabuyele emuva, siyohlala kuzo ubuye uzonandibandla. Ngeke sakhothama kwabanye onkulunkulu, noma umlilo sobasiwe, kodwa ngeke sakhothana kwabanye othixo. Wena wedwa Nkosi yenkosi. Ralabo
Hlala nathi. We worship you, Jesus. Hlala